Ngiyosala uma ngabe leyo nto iphambene nentando kaNkulunkulu. Angihlwithwanga bazalwane, ngisalile. Ngasaliswa ukuthi bengidla ishephisi. Ngifuna ukunitshela iqiniso, ishephisi bengiyidla ngiyithanda, kodwa ngisayidli mhlampe nginenyanga noma 2 months ngiyiyekile. Ngakhuzwa nje umntwana, ntombazanyana nje mhlampe unabo 25, 24, umntwana kamakhelwane. Uyangazi ukuthi ngiyashumayela, athi kimi engibona ngidla ishephisi, wathi gogo ungayidli ishephisi wena ngoba uyashumayela. Ngathi mina inani? Wathi ishephisi into yeyifebe. Wathi laba omahosha mabedla ishephisi bathanda ukuyiqhumisa, iyenza ukuthi amadoda abheke ngakubo. Wathi ishephisi into yeyifebe. Bazalwane, ngamangala ngikhuzwa umntwana. Ngayiyeka ngalelo langa, ngayikhipha ngaso leso sikhathi, ngayilahla ngoba ngangingazi. Ngayilahla ngisayidla ishephisi, kodwa ephusheni ngiphuphe ngisala ngidla ishephisi. Bazalwane, ngiyanicela, noma ngabe into incane kangakanani, noma ngabe uyibona incane kangakanani phambi kaNkulunkulu, mayisono isono, mayisono isono. Kubiza ukudela konke, noma ngabe kubona kukuncane kodwa kudele, noma ngabe ukuthanda kanjani kudele. Hayi, kubuhlungu bazalwane ukusala ubona abantu bekhuphuka, ubabone ene bebengandizi, bebekhuphuka straight. Uma ubona umuntu emile bebekhuphuka straight, bevele behambe nje. uJesu umekhomba kubengathi bayakhuphuka nje, bakhuphuka ba-straight, siyababona bekhuphuka, kodwa sibaboni ukuthi bangena kuphi, baphelela kuphi. Kodwa into ebizwakala inhlokoma ebisezulwini. Kodwa kungizwisa ubuhlungu kakhulu, isililo sethu thina besisele emhlabeni, angaze ngiyibone into enje. Ngiyanicela bazalwane, ngiyanicela, asingakuthathi kancane esifundiswa khona. Asingakuthathi kancane uJesu akushoyo. Uma ekhuluma nawe yenza lokho akushoyo, uyabuya uJesu. Sizosala sesishilo ukuthi sisindisiwe, sizosala sishumayelile. Ngiyashumayela kodwa ngisalile, ngayibona ngisala. Bese kuyimi esengimemezela, ngimemezela ngithi hawu safa amadimoni. Zavuka iy'mfundiso kaBaba uSibiya, bese ngimemezela lokho ngithi hawu safa amadimoni. Nkosi yami, sizoba yini? Sekuzodedelwa nalawa aboshiwe, sizoba yini? Sizoba yini? Engifuna ukunitshela lokho nje, ukuthi uJesu uyabuya uJesu, futhi akekho kude, useduze. Uyabuya uJesu. Ekubuyeni kwakhe sizosala, noma singasho ukuthi sisindisiwe, kodwa uma singenza intando yakhe sizosala.